Ngibingelele embukelo weReal Nqubeko TV igama lami uNqubeko Ndlela sikwanongoma emashini esigodini okuthiwa ikwamampiya la kwehle khona lomuka izolo lapho khona indodana ethe yahlasela umama wayo ugogo omdala bese ebalule eminyakeni o62 63 yamhlasela yambulala yayisimthungela ngomlilo. Sitheka kwesizobheka ke ukuthi kahle hle lensizwa ibingumuntu onjani kwesikhulume nanamalungu omphakathi mhlambe nelunga lomndeni siza ukuthi lo muntu ubeyiphethe kanjani. Njengamanje sikhuluma no ndodakazi kagogo ekuyena esimficile lapha ekhaya dadewethu sikubingelele sikwamukele. Ngibingelela nami bhuti Nqubeko. Nganibingelela nami. Awusibeke esithombeni kwenzakaleni lapha ekhaya? La ekhaya kushuthi ngalesikhathi kuhamba ugesi umama wayesethi uyobasa ngapha erondweni. Babesele bebathathu babomncane naye umfowethu nomamncane ke. Kushuthi umamncane besethu uzobasa ebesethu umfowethu kuba bomncane akahambe eyola ayongenisa imbuzi kanti ufuna ukuthola uchance ukuthi asalele imazi umama. Asimazi ukuthi wamshaya ngani ngoba akekho umuntu owezwa ngisho ivoice nje yokumemeza umamncane bekumuntu obehlaze imemezela nje eyihlekisela kodwa ngalelo langa akazaziwe umuntu. Kushuthi wamshaya ke mayiseqedile ukumshaya wathatha amakhwani bekunekhwani la endlini erondweni wathatha ikhwani nokuthi indlu bingaphelile yabo kufulelwa wamshisa indlu kaTshani lena washa waze wanqonqa yonke ingodo lezi eziphezulu endlini kaTshani zehlela kuye yonke into washa waphela nje indaba yakhe. Ube umuntu onjani lo muntu awusibeke esithombeni ube umuntu onjani lo muntu owenze konke lento? Uyabona bhuti Nqubeko angifuni uqamba manga uke waba right mina ngosisi wakhe umdala ngiyamazi nje uke waba right. Asiyazi lento ukuthi ivuke ephi noma unyaka angasawukhumbuli khona unyaka la abuya khona eGoli vele kwangathi uphazamiseka ngokomqondo. So wabuya ke mayifika la ekhaya futhi wafike wa right ebekade ubaba omncane wami ekhaya eliphakathi wahlala nje khona wa right wahlala nje impela emelusela egadi ikhaya eliklina. So nje hayi wavele washintshela. Ushintsha nini ke mase shintshe imuphi lo nyaka sawukhumbula? Noma unyaka angasawukhumbuli kodwa unyaka oqine kakhulu unyaka ophelile. Kusuka nje unyaka ophelile wonke sireporta emaphoyiseni angazi kangaki. Uthi yafika amaphoyisa asebesemazi ngisho igama Siphamandla Khumalo kodwa bengafuna amaphoyisa ukuzomlanda esasibambele. Singambamba kanjani umuntu esimsabayo wathina ngoba besibaleka kwala ekhaya singasahlali la ekhaya. Yini leni ebeyenza kangaka nje kugogo? Yabona nje kumamncane befika ephethe ucelemba yabo efuna ukumgenca ngoba ngisho ikamera kaMamncane nje la ngakwihandle wathi uyaligenca kanti vele sesibalekile asisekho sesisekhaya elikhulu siyolala khona mayise ebhemile futhi khona ngisho ukudla ngelinye ilanga sathi nje singakadli wavele nje wathulula isishebo wathulula ipapa waphuma kanjalo vele besingambuzi ngoba siyamsaba. Yebo. Uneminyaka emingaki lo muntu? Uka 92. Hawu. Yazi ngisazi uneminyaka emingaki kodwa yena uka 92. Yebo. Mhlambe njengoba ebeboshiwe ubeboshelweni mangoba sakhumbula ngoba kuyavela ukuthi uke waboshwa. Njoba kade boshiwe ukugcina lokhu nje ukuboshwa ebeboshelwe ebethuka ubaba lo wakaThusi emthuka ngeinhlambe ezinzima bese singasahlali nasila wasixoxa nje inyanga yonke sesihlala ekhaya elikhulu kuyiso lesisikhathi egenca umnyango wekamero likaMamncane lo shonile ethu uzomthola ngaphakathi kanti vele sesiphumile sesihlala ekhaya elikhulu engeqini. Waze wafika ke indodana yakhe ikhona indodana yakhe but okwamanje abakabibikho bafika ke kwayiwe induneni namasekele induna ala endawo sheme besiza kakhulu kwahlala phansi ke nomphakathi ke wazama kumphakathi kwathiwa akiwe emaphoyiseni ke nokuba bazi bagcina bambamba futhi nakhona awayibambelanga amaphoyisa abanikeze izinto ezingamachaspele athaka abanje kwasho ukuthi ubhuti wami omdala ukhona osesiphambanweni bafika naboko baba omncane bayibambela ke bamfaka kamachaspeli ke afika kamaphoyisa amthatha ke sambona futhi siqhamuka ukuthi waphuma kanjani asasi. Yebo. Mhlambe yini enifisayo njengomndeni njengoba eboshiwe nje yini enifisayo ngoba niyasho ukuthi wakwaboshwa phuma ningazi kanjani nifisa kwenzakaleni? Angifuni uqamba amanga bhuti Nqubeko siwumndeni ngisho ngabe bekuthiwa singezwa namhlanje ukuthi ushonile angifuni uqambela amanga angeke ngize angazi ngathini
but into esiyicela kakhulu sicela besigcinele yena ngoba but nala ekhaya siney'ngane ey'ncane sinomphakathi umphakathi ubuvela ungasasifuni kwaqala sibanjelwe umhlangano ingoba umphakathi wawungasasidingi ngendlela ngenxa yakhe emphakathini abe singasahleli kahle umama la ekhaya akusiyo umama odelelayo umama ozwana nawo wonke umuntu kwathina sizwanela nawo wonke umuntu kodwa kuba nzima uphuma ngaphandle ubhuti wakho this ubhuti wakho that yabo ugcina usushwabana even emphakathini ugogo ubeyihola impesheni ugogo beyihola impesheni njengamanje nje imali yakhe uyithathe yonke okubhlungu asinalo ngisho ipasi lakhe ugogo but sizezathola ipasi ayemiswe ngalo kwathiwa akangasalisebenzisi wasenza ke smart card yebo so njengoba eshonile ugogo indaba ethinta amalungiselelo omncwabo kuhamba kanjani benayo imshwalense kuzongcwabeka kanjani ugogo bengenawo nje umshwarensi lo o serious but yebo but izinto eziwusizo siyayicela noma bese siyitholile ezokuqala ukuthi kudla abantu abahleli yabona kodwa nje ukuthi umamncane angcwabeke ngesizotha bese ingakalithola usizo njengoba ubona nje isimo sekhaya ngiyacabanga bhuti Nqubeka ukhulela emakhaya uyasibona isimo sekhaya ukuthi sihamba kanjani angiphathi ke ngoba vele uyise insika obekuyiyona umbrella yethu uyona iwisile uwise nje insika yala ekhaya usine okusho ukuthi umuntu ombukelayo onaba ngaba namandla siyamcela ukuthi asondele inamba zethu soyishiya la ukuze mabesithinta sikwazi ukubadlulisa baxhumane nosisi kodwa nje sikuthola ukuthi nomphakathi bungasahlezi neze kahle ngenxa yesimo ebekade esona mhlambe siswami sesiphetha nje ungaphetha ngaliphi namhlanje ngingaphetha ngawo nje nkosami kakhulu siyacela ukuthi umphakathi wonke usisize usilekelele ngicele nje nakungqongqoshe ngabe umphathi wamaphoyisa siyacela ukuthi sicela sigcinele ngoba kwasemphakathini kodwa futhi ngiyawubonga umphakathi wala ngakithi kwaMampiyampiya noma ebengawuphethe kahle kodwa thina uyakwazi ukusilekelela baze basilahle basupporta bayafika behlale yabo ugcine uzukhohlwa kancane ukuthi kwenzakaleni bengicela nje ukuthi usizo onosizo angasilekelela nganakho kuze sikwazi ukuthi umamncane simbenge inhlonipho noma ehambe kabuhlungu ngabe ngcono bethi ugulile yebo siswami asithembisa ukuthi nathi sizobona ukuthi siphuma sibheka ngapi kodwa umehluko uzoba khona usingajabula kakhulu Mbukeli sibonge kakhulu ithuba siphinde sibonane ngokuzayo so dameke sini update ngokunye oqhubekalayo njengoba sishilo ukuthi neminyango eminingi eminye sithintile nayo sizophinde sinazise futhi ukuhamba kwesikhathi ukuthi ithembisa ukuthi kwenzekeni noma seyenzile futhi sophinde sikhombisa ukuthi seyenze ini nani sibonge kakhulu